Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu. Umfoka Mbanjwa ukhathini, umshana waNgcobo Fuze, omashiya amahle sengathi azoshumayela. Kuhlala kuyintokozo enkulu kwembukelo impunga yesintu ukuthi sifike la kule channel ethu enkulu, Impunga Yesintu TV, la sifundisana khona isintu. Sichushisaneke nangezinye izinto. Inhloso iyodwa ukulekelelana enkingeni ezisikhungethe, sinikane izixazululo. Yingakho sizana nabantu abazokwazi ukuthi basixazulule lezo nkinga. Nanamuhla ke angihambi ngedwa, ngihamba nensizwa la umfoka Mashimane. Mashimane, niyaphila? Fuze mfethu siyaphila, sibingelele imphilandaba, sibingelele nababukeli bempunga yesintu zonke indawo, siyabonga. Omunye umuntu Mashimane uzofisa nje ukwazi mhlawumbe omusho ukuthi uMashimane obani, ulekelela kanjani. Ungasikhelani lapho mhlawumbe phezulu usitshele nje ukusikhumbuza ukuthi uMashimane ubalekelela kuphi abantu. Siyabonga mnewethu. uMashimane ojwayele ukufika la kwempunga yesintu, kodwa ngoba impunga yesintu ikhulu usuku nosuku, kuhle ukuthi siphinde siyichaze kwabasha. Yeah. uMashimane la eMbumbulu, ila silekelelana khona, ila sithandaza khona. Imbumbulu ikhona la ngaphansi kwethebu, ila sitholakala khona. Siyabonga. Mashimane, engikubizele kona mnewethu namhlanje imibuzo ababukeli bempunga yesintu abayijikjelayo kumina. Ngathi nami ngithi ngiyabuka lapha encwadini esifundise kuzona, ngathola ukuthi mhlambe ngenze ukuthi iyasala lento. Kodwa isizathu esikhulu esenza ukuthi ngibize wena ngingayikhulumi mina lento, ingoba wena umuntu ogxile kakhulu kuyona ekutheni abantu balekelele lento yokuzalwa wembethe nokulungisa ingubo. Abantu abaningi bayafisa ukwazi ukuthi uma ngihambe ngaya kobeletha esibhedlela, umntwana wami wazalwa embethe esibhedlela, ngoba sebefundile kwimpunga yesintu ukuthi leyo nto ithathu uyinikeze umzalwayo, ungayidayisi. Babe sebenginike esibhedlela ingubo yomntwana wami. Kodwa manje ngiyenze njani uma sebenginikile esibhedlela bathi nayi ingubo umntwana wakho uzalwe embethe? Kungabe mhlawumbe mangiyithatha ngigoduka ngiya nayo ekhaya, ngiyenze njani? Kungabe iyahlatshelwa? Kungabe iyagezwa? Ibekwa kuphi? Ngiyibeka kanjani? Ngiyifaka mhlawumbe entweni? Ngiyibeka kanjani ingubo? Uphinde futhi uqhubeka uchaza ukuthi uma seyembuliwe ingubo, noma sisongena lapho ukuthi uma seyembuliwe yenziwa njani. Ake sibuke nje la ukuthi uma umuntu kade yekobeletha wathola ukuthi ingane yakhe izalwe embethe esibhedlela, bamnikeza ingubo yengane, wahamba nawe ekhaya, uyenza njani ingubo yengane? Uyibeka kuphi? Uyibeka kanjani? Ngabe kunemigudu yini elandelwayo ngayo ingubo uma umzali sebuye naye esibhedlela ukobeletha? Siyabonga. Siyabonga umuzo mnewethu, siyabonga kakhulu. Ngicela uqala ngichazele ukuqala. Yeah. Ngizobuyela lapho. Uma sikhuluma noma ngicela sikhumbuzisane ukuthi ingubo lesikhuluma ngayo mnewethu, ukuthi umuntu ufanele kube khona isigaba la ahambe khona ayimbule. Ngoba ukuyimbula sasichazile ngaphambilini ukuthi ukuyimbula kusuke kuhlangabeza lenhlahla ozalwe nayo, bese uyayimbula ucela ukuthi ke leyo nhlahla yenze lento efuna ukuyenza phezukwakho. Uyayimukela khona lapho konke lokho kubhangwe khona lapho. Ngifisa ukuchaza ke ukuthi lolo siko lwengubo uyalwenza noma ngabe ingubo yathathwa esibhedlela, noma ngabe ingubo ayithathwanga bayithatha esibhedlela yatholakala bakunike. So ngifuna ukuchaza lapho ukuthi akusho ukuthi ngoba nakho nayo wena ekhaya uyibonile noma ngabe utetele ekhaya noma esibhedlela kodwa wakwazi ukuyiphatha yabakhona, ngeke usenza lutho. Ngifuna ukudlula kuleyo ndaba enjalo mnewethu.
bese ngene embuzweni wakho ke mhlambe ngaphambi kokuba uphendule umbuzo wami ngicela ukubuzela umbukeli la okuthi uma wabelethwa esibhedlela umzali wakho wayinikezwa lengubo buya nawe ezekhaya usazophendula ukuthi yenziwa njani omunye umuntu uzofisa ukwazi ukuthi mina ke ingubo yami ekhona kungabe mhlambe uhlelo lokungilungisela luyefana yini nomuntu othola ukuthi ingubo yakhe yalahleka kungabe mhlambe kukhona umehluko ekulungisaneni noma singeke sikhenzikeni yeah kodwa umehluko uba khona wento ekhona nengekho kukhona la kuhluka khona uma sekwenziwa usiko njalo yebo ukhona umehluko akusiphendule kumbuzo ukuthi nangu wesifazana uhambile waya kobeletha umntwana wakhe wazalwa embethe odokotela benza into enhle kakhulu bamnikeza ingubo yakhe uma esehamba naye buyele ekhaya uyenza njani le ngubo uyibeka kanjani eyibeka kuphi ngiyabonga umbuzo omkhulu kakhulu usutetile ke manje yeah wanikezwa ingubo wafika naye ekhaya yeah sikhumbula ukuthi sichazile ngaphambilini ukuthi ingubo le uyena umuntu yeah insila yakhe yeah ingxenye yakhe kunjalo igugu kuyena kunjalo esifuna ukucacisa kala ukuthi uma ngabe ke usufike naye ekhaya njengento eyigugu bayiphethe abazali noma singeze ukusho ukuthi iyiphi indawo esisothi nakho la ilondolozwa khona kodwa kubalekile kakhulu njengento eyigugu njengomuntu ohlukile ofike ngokwehlukile kwabanye abantu kuwumsebenzi womzali noma kuwumsebenzi wabazali uma sebefikile ekhaya mne wethu kube nesikhathi esithile mase kweqinsuku ezithile mhlambe noma umntwana esehlambulukile bese kuba khona indlela yokukhuluma yokuthi ingathathwa nje ibekwe yeah kodwa khona indlela yokukhuluma efanele ibe khona ukuthi sibonile ukufika komntwana yeah ukuthi umntwana lo wahlukile sibonile ukuthi nina bala ekhaya lo mntwana khona nimfikise nakho sizocela ukulinda isikhathi esithile ukuthi lokho umntwana kwamukele ukuze kusebenze ngendlela nina enimbathise kona ngayo umukela ini ke manje umntwana yini azobe yamukela ngekathi kucelwa ngicela ukuphinde ngicacise kahle sibika lana ukuthi mne wethu umntwana sibonile ukuthi khona aphathiswe khona ufike nengubo yeah ingubo okuwukuthi khona into aphathiswe yona eyisibusiso nezinhlahla yakhe sizofika ke isikhathi sokuthi le nhlahla aphathiswe yona bese yayimukela okwamukela ke ingalo isikhathi embula vele usuke imukela lonto umuntu ngesikhathi embula eyimukela ukuthi ke isebenze ngendlela aphathiswe yona ngayo okay umbukelo mpunga simzofisa ukwazi ukuthi kusho ukuthi isigaba sokuqala uma ngibuye esibhedlela ukuthi le ngubo akubiki ukuthi kuyabonakala ukuthi umntwana ufike kukhona into ayembethe embathiswa abadala balekhaya asiyazi ke thini nini niyazi ukuthi iphetheni ukuthi iphetheni ya uyafisa ukwazi umbukelo ukuthi ibekwa kuphi ikuphi lezo ibeka khona ngoba iyinto eyigugu iyinto futhi ewuphawu lokuthi kukhona into umntwana afike naye emhlabeni ngiyibeka kuphi lento ngabe ngiyibeka nje ekamerweni lami ikuphi lento ngiyabonga kakhulu umbuso mnewethu njengoba ngishilo ukuthi sizongasho ukuthi ngoba omunye umuntu uzothi mina akufanele sishaye umnqamla juqu ngoba omunye umuntu uzothi mina ngayibeka esibayeni mina ngayilondoloza endaweni ethile kodwa esingase siqinisekise la ukuthi leyo nto njengoba igugu imfihlo yakhe lo muntu okuthi kuma esemncane akakwazi ukuthi yena alawule isimo sayo kodwa abazali abakhona ibona kufanele kube ukuthi ake ngenze isibonelo nje abakwazi ukuthi vele beyithathe mase bekhulume kanje bese beyiveka beyibeka nje obala
la izokwazi ukuthi khona ibonwe khona nombani kufinyelele noma ubani khona kodwa kuukuthi beyilondoloze ndlelana thizeni beyibeke endaweni ethile sebebikile ukuthi simbonile untwana ukuthi umntwana ohlukile khona afike nakho bese beyithatha beyilondoloze kodwa asikwazi ukuthi sinqamula umnqamula juqu sithi beya kwi-wardrobe bekwe sibayeni noma ibekwa ngaphansi kombhede kodwa la izolondozeleka khona ukuthi akufinyelele nombani khona noma kanjani. Mhlambe omunye umuntu uzofisa ukwazi ukuthi njenganento makhehla enibalulako ukuthi lento iyinsila kanti umntwana futhi uyembathiswe abantu abadala. Kungabe kuyiphutha yini uma lento siyithatha siyibeka emsamo ihlale khona emsamo? Ngabe lokho kuyiphutha yini? Lokho angeke kuze kube yiphutha. Kodwa ukuyibeka kwethu emsamo njengoba sithi imfihlo nje akuyona into ongafanele uvele uyilengise njengomhlwehlwe naku la ngifuna ukuya khona akuyona into ongafanele uvele uyilengise nombani mayifika uyayibuka kodwa umsamo ungezinye zeindawo efanele lento esikhuluma ngayo ingubo ukuthi ingabe sigoqoke ngesimo esithile kodwa indawo yayo vele ephephe kakhulu bengafuni mina ukubalula lokho ekuqaleni ngoba omunye njoba ngisho ukuthi omunye uzothi esibayeni nasesibayeni futhi ngaya ndlela nathizeni sikhumbule ukuthi esibayeni ila futhi okhona khona umsamo omkhulu kodwa la usho khona emsamo wasekhaya endlini ila futhi okuphephe khona kakhulu nendawo eyifanele ngoba vele iqhamuka khona. Mbuke lempunga yesintu ikhehla mashimane liyabeka ukuthi ngenkathi umzali ebuya esibhedlela kubalekile ukuthi abale ikhaya njengoba kade kubikiwe ehambe yakobeletha nakube sebuya kuphinde kubikwe futhi ukuthi umntwana ekuzalweni kwakhe uzalwe nento ethile okungaba umnqwamo okungaba futhi ingubo yonke leyo nto kuyefana ukwembatha konke lokho. Uzokhumbula ukuthi lento uyembathiswe amathongo alapha ekhaya njengoba embathiswa amathongo alapha ekhaya into lena eyinsila yakho umntwana sisazongena la silibuza ikhehla ukuthi lento kungabe mhlawumbe ukhona yini umsebenzi wayo la ibekwa khona lento kubalekile ukuthi uyibeke ngendlela ozoyithukusa njengoba echaza umne wethu ukhumbule phela lento ukuthi ngisho umakhelwane oyinyanga noma umthakathi angakwazi ukuthi lento umeyibonile ukuthi ingubo yomntwana wale ekhaya wafika embethe angayintshontsha bese ayisebenzisele ubumnyama njengoba ethi lento idinga ukuthi ibekwe kahle ithukuswe ingabi into nje ebonakalayo uviko ukuthi abantu abagangayo bangagcine beyithatha bayisebenzise ngendlela ezimbi nangendlela zokuganga eziwukuthwebula kodwa yona kubalekile kakhulu ukuthi mawuyibeka ibe semsamo ngoba iyinto vele yomsamo. Omunye umuntu ke mashimane uzofisa ukwazi ukuthi uma ke manje kade ngiyembula ingubo ngike ngizwe kuthiwa kuba khona umhlwehlwe oyivusayo leyo ngubo ungabe lokho kuyiqiniso yini? Uma kuyiqiniso wona lowo mhlwehlwe ungabe nawo udinga ukuthi nguthukuse yini noma kufuna ulenge lapha emsamo? Sesisho kumuntu ke manje umuntu ongabuyanga nayo osezoyivusa ngembuzi ukuthi ke umhlwehlwe wenze njani ukuthi uthi lo muntu ngike ngizwe kuthiwa uma wembula ingubo yebo njengoba ngazalwa ngembethe yalahleka ingubo yami kodwa embuzini engembula ngayo kuke kukhishwe umhlwehlwe kungabe lokho kuyiqiniso yini? Into engeke ngizwe leyishiyo uma kuyiqiniso ukuthi le ngubo yami ivuswa ngomhlwehlwe manje sesiwuthola embuzini kungabe wona uyahlalana ulenge lapha emsamo noma nawo kudinga ukuthi uthukuswe ndlela thile? Siyabonga kakhulu ubuzela abantu abaningi uwedwa ya siyabonga kakhulu ke mkhulu lo mhlwehlwe otholakala embuzini njengoba umele ingubo ekuvuswa ngawo ingubo nawo uzofanele ukuthi ulondolozwe njengoba kusuke kulondolozwa ingubo nawo awuwazi ukuthi uvele uhlalo bala kodwa uzothi wenzile masuwenzile lo msebenzi owenziwayo lo muntu onokulekelelayo ngendlela akwenza ngawo
bese ke lo mhlwehlwe nawo uthathwe mnewethu ulondolezwe ngenkulu inhlonipho bese kuthi mhlawumbe akenze nje isibonelo khona ukuthi umuntu uzokwenza umsebenzi onjalo ekhaya kodwa yena uyasebenza kufanele kube khona olondolozwayo ngoba lo muntu kubalulekile ukuthi uma ngabe edibana nenkinga sengiphendula lo mbuzo wakho umbuzo ubusazobuza ukuthi isebenza phi ke lento sengimbuliwe ke manje uyabona ke manje lo mhlwehlwe ke omunye engawuthatha uphiso othile walomhlwehlwe abe nawo lapha ekuhambeni la khona ezewusebenzisa la mayidibana khona nenkinga ethile noma kukhona la afuna khona ukuthi anxuse khona esidalweni into ethile acela into ethile noma abike inkulumo ethile yila ungena khona ke lo mhlwehlwe akwazi ukuthi awuthathe bese usebenzisa ewulumbanisa nempepho. Omunye umuntu uzobuza ukuthi kungabe kuvumelekile yini ukuthi uma kade ngembula ingubo ukuthi lo mhlwehlwe ube khona emsamo wasekhaya kade ngembula khona noma kufanele ngiwuthathe ngohlala nawe eGoli noma eThekwini wonke uma kuukuthi ingane yami ngithema ngiyibeletha ngayibeletha embethe ngase ngihamba nawo umhlwehlwe ngaye ekhaya safike sabika ngaleyo ndlela ngingawuthatha yini futhi ngivele ngihambe nawo ngiye eCape Town noma eGoli noma eThekwini ungabibikho ozosala lapha emsamo yize abantu mabezalana emakhaya sekwaba khona into yebo sekwaba khona ungethembani khona kunjalo kodwa kusuke kubalekile ukuthi kube khona osekhaya kunjalo kusuke kubalekile kakhulu ukuthi kube khona osekhaya senizobona ke manje ukuthi kuloko kungathembana okukhona njengoba abantu bezigila mkhuba sebaphenduka abantu baba lezi zinto abayizona bethi mabebona khona abahlakaniphile abathi mabeza ukuthi kade kumbula lo mntwana kanje befuna ukuyizingela lento ngisho sembuleni ukuthi ibekwe phi kanjani okusho ukuthi ke nina ke lapha ekhaya senizokwazi ukuthi nikwazi ukulawula leso simo kodwa awukwazi ukuthi umntwana bese ukuthi uma ngabe sewenzile lo msebenzi bese uthatha nje ukuthi uyohlala nawo lapha kufanele kube khona indlela ukuthi ube khona esimeni sasekhaya njengoba vele uyinto yasemsamo uyinto yasekhaya mbukelo impunga yesintu baningi abantu othola ukuthi uma kade bembula ingubo umuntu uthatha umhlwehlwe wengubo yakhe ekade ivuswa ahambe nawo ayohlala eThekwini ahambe nawo ayohlala eCape Town uthola ukuthi awukho lapha emsamo uyabona lo mhlwehlwe ngenkathi wembula ingubo kuba khona izinto ezenziwayo yebo ngenkathi zenziwa lezi zinto lezi lo mhlwehlwe lona uyayithwebula insila yakho lo mhlwehlwe ubusuphenduka ube yingubo yakho njengoba kuthiwa nje uzovuswa ingubo ngesizathu sokuthi usuke umzimba wakho usuphefumulele nakuwona uphenduka ube insila yakho ufane naloya mhlwehlwe naleya ngubo leya owathi wazalwa vele iyinsila yakho leyo nto iyinto yasemsamo ekufanele ukuthi ihlale emsamo ungihlaba umxhwele umashimane umethi awube khona emsamo kodwa uma ukuthi ufuna ukuhamba nawo ungahamba nengxenye ukuze phambili uma kwenzeka kukhona izinto ezikuvukelayo uyithinte lengubo le uyisebenzise ngaleyo ndlela ozoyisebenzisa ngayo esazochaza umashimane okuthi ikisetshenziswe makwenziwa njani uyabona njengoba lento insila yakho sinomsamo ekhaya onabantu abadala la sifika khona sizoshisa impepho sikhulume namathongo sikhulume nezinyanya zasekhaya ngenkathi lempepho ishiswa kukhulunywa kati ithathiwe leya ngubo yakho yafakwa lempepheni uzokhumbula ukuthi insila yakho le kakhulu ithongo lisuke lingasadingena kutshelwa okuthi kukhulunywa ngawe okanye kuzokhulunywa ngawe ubani lokuzokhulunywa ngawe ngoba vele lento iyinsila yakho ngolukangqeqe automatically uma ike yafakwa empepheni ithongo lisuke selazi ukuthi kuzokhulunywa ngawe ubani kuzokhulunywa ngawe ingakho ke lento idinga ukuthi ibe yinto yasemsamo ingakho futhi kubalekile ukuthi uma uwumuntu umsamo wakho
akube umsamo wekhethelo, ungabe umsamo ongena noma ngabe ubani, ongena noma ngabe ubani noma kanjani noma inini, ngoba umsamo ila kuhlala khona izinto ezamagugu. Umsamo uyisigodlo, indawo yokugodla amagugu alekhaya nemfihlo zalekhaya. Umsamo kufanele kube ukuthi indawo nje ngena abantu bayabona inyongo, bayabona inanzi yonke lo ngoba ukuganga kusuka lapho. Uma nje unomsamo ophephile owazi ukuthi ungena wena njenganenhloko, ungene nabomndeni wakho, ngoba phela muhle umsamo ovulelekile ukuthi abantu bonke bangangena, kungabe ngathi umsamo wokuthwala la kungena khona wena kuthiwa kunendoda engafanele iphumele eminyango la. Uyabona lonto leyo? Yeah. Mhlawumbe mashimane sesizophetha umne wethu. Omunye uzofisa ukwazi ukuthi le ngubo njengoba sengimbekela umntanami, le ngubo njengoba mina sengiyembulile isikhona, ngiyisebenzisa enini, inini la ngiyisebenzisa khona, ngiyisebenzisa makunjani. Siyabonga. Le ngubo ke mne wethu njengoba isikhona manje, isimbuliwe, sesingena esigabeni isimbuliwe manje. Yeah, isimbuliwe. Isikhona. Yonke into seyilungisiwe, nalomntwana othe ume esibhedlela belethwa naye sekwenziwe konke, usembuliwe naye, wemukela yonke. Ake ngiqalelana nje. Yeah. Usodlulela lokhuzana umcimbi okumbula le ngubo. Sekudliwe nadla nabasekhaya. Yeah. Kade efikile umntwana bezokwembula, mhlawumbe uyemsebenzini eThekwini noma eGoli noma ngabe kuphi. Yeah. Ephuma nje ekseni noma ngayizolo, kuhle ukubika izinto ngayizolo. Ezosuka nje ngayizolo iyaqala iyasebenza le ngubo. Usibani siyabonga ukuthi lo msebenzi kade wenziwa, sinethemba wenziwe ngempumelelo. Kusasa ke uyahamba uyakondla bekhanya ilanga. Yeah. Uyozama impilo, uyozama iphalishi. Usetshenziswa khona. Uzobusebenza le ngubo khona lapho. Na kusase sehamba kuyabikwa kubikwe kuyona futhi. Uqhubeka ke nokuphendula lapho umne wethu izosebenza makunjani nini. Uxhumana nayo iuphahla kwakhe okuyikhethelo. Okuseqopheleni eliphezulu futhi okusheshe futhi kwenza ukuthi izwakala inkulumo yakhe yalomuntu onale ngubo le noma onalo mhlehlo osuvusiwe wayingubo. Yeah. Ila icela khona, ila ibika khona. Noma ngabe yini edinga impepho kuye noma edinga ukuphahla. Ila isebenzisa khona ke lemfihlo yakhe leli gugu lakhe le ngubo le ecela ebika noma ngabe wenzani edinga umsamo, wona umsamo wakhe omkhulu oyena lo. Omunye umuntu uzofisa ukwazi ukuthi kungabe lento njengoba into yasemsamo efakwe empepheni, mina kodwa ngumuntu oshiselwe ubaba impepho, ngumuntu oshiselwe umalume impepho. Ungabe mina uma ngingasekho mhlawumbe ekhaya, iyefana indlela engiyisebenzisa ngayo mina ukuthi ngasonke isikhathi ngiyifaka empepheni ngikhulume noma ifakwe empepheni ngikhulunyelwe yiloyo inhloko. Ayemkhulu kakhulu umbuzo. Angisekho ke manje ekhaya, akasekho umuntu ongishisa. Sikhumbule ukuthi mne wethu uma sikhuluma vele ngendaba yomsamo, khona umsamo wasekhaya ke ngisho nje lemibili. Khona umsamo nje umsamo omkhulu ekhaya ukukhuluma sibanibani. Bese kuba khona umsamo ukuthi wena umuntu, wena wakho. Uyabona lonto leyo. Engisho ukuthi kuleso sigaba esinjalo mne wethu akulindi ukuthi koze kusuka umuntu osekhaya uma kunento ekuxakile kunesimo ofuna ukuthi wena usikhulume usibike kumbe usicele. Kodwa wena qobo lakho uyakwazi ukuthi usebenzise thathe lempo uphe khona ngaso sikhathi, kodwa ukuphendula futhi akuphoqi ukuthi njalo fanele kube impepho. Ngoba vele lento isivusiwe, vele sinokuxhumana nawe ngisho ngabe kuphi ngendlela ozoyisebenzisa ngayo noma ngabe uyayikhulumisa la uyikhulumisa khona uphahla ngayo, kodwa hayi ukuthi kuphoqa ukuthi njalo koze kube khona impepho. Ngoba vele isivusiwe ihlala iactive ngolimi lo la ukuthi ikwazi ukuthi ixhumane nawe ngendlela ofanele ukuthi ixhumane nayo ngayo. Buke lo mpunga yesintu, lezi zinto esikhuluma ngazo izinto eziwubuthina, izinto eziyimvelo yomuntu ompisholo. Ngabe ulalela kumuntu uma ethola ithuba mhlambe ekhuluma bese azishaye lezi zinto esikhuluma ngazo.
ngeke thina sathatha isikhathi sethu size la sizokhuluma izinto ekungezona kodwa siza la sizokhuluma izinto eziwusizo kubantu, izinto ezokwenza uguquko phezulu kwempilo zabantu. Lento esikhuluma ngayo iyinto eyiyona. Njengoba esho umnewethu ukuthi ayiphoqo ukuthi ngaso sonke isikhathi ungaze uthatha impepho. Kwesinye isikhathi ungayithatha ngisho lento uyihlephule kancane, uyifake emanzini abilayo bese uyageza ngayo. Uyabona? Yebo. Geze nje ngayo nje ngoba iyinto vele eyinsila yakho, iyinto ithongo elayembathisa okuthile. Isigqabo esikhulu ku abantu bahamba benqamula nje bayofuna amafutha enhlahla, wena uyakwazi ukusebenzisa wona. Kube isigqabo sakho semvelo kuwe esuwena. Kunjalo. Ngiyabonga futhi umnewethu ukukhuluma kwakho ukuthi abantu benganaka abantu. Kodwa ke vele lokho singakukhuluma nje mnewethu, baningi abantu abasizakalayo. Kunjalo baningi mfethu abantu abasuke befike nezincomo entweni enisuke senikhulumile yafinyelela kubantu. Uma kukhulunywa indaba enjene suke sazi ukuthi kunabantu ngempela esuke sithunywe kubona. Esisuke singathunyiwe kuyena ayikho futhi inkinga. Kodwa kunabantu abasuke beqondene nalezi inkulumo kanje. Siyabonga kakhulu. Kunjani? Okunye mhlawumbe Mashimane engakujobelela nje sesisuke ngasemaphethelweni. Lokhu kubheke kakhulu kubazali abazela ingane nabanikazi bempepho abanezingane zathi mazifika emhlabeni zafika zembethe. Uma umzali ingane yakhe ke eGoli ke eKapa ke eThekwini noma ikuphi la ikhona, ake sithi mhlawumbe umuntu kusasa unenhlolo khona, umzali uyakwazi ukuthi ekhaya emsamo ahamba aye kwaGuqa athathe impepho athathe ingubo yayo ayishisa icelele ngoba vele into yayo lena etshela ithongo ukuthi lalelani ke manje umntwana osibani ingakho lento yengubo iphoqo ukuthi umuntu ngaphambi kokuba embulwe kufanele abikwe ekhaya, kungabe ukuthi uyembula kodwa kabikiwe. Ezinye izinto ezishaya abantu ngoba manje umzali uzothi uyayithatha lengubo uyayishisela ingane yakhe amathongo athi ayabheka ohlwini, lo muntu akhuluma ngaye agcine manje dideka amathongo ukuthi ngoba lengubo thina sayimbathisa umntwana wethu osibanibani. Impunga yesinto ekafikelela ngiyathi abantu abadala mabeletha umntwana negama lakhe lisuke likhona ukuthi abanye abembulela ukuthi lo mntwana ubani. Into enza ukuthi kuphoqo ukuthi abazali bambeke umntwana ingoba basuke sebemethile igama ngokungalitholi lele amathongo abamphelo. Manje kuyingozi enkulu uma uzokwembula ungabikiwe ngoba uzothola kule gama obizwa ngalo akulona lelo bizwa ngalo kwelamathongo waliqanjwa khona. Isihloko esikhulu sangelinye ilanga leso esithule kakhulu ukubikwa kulungile qhubeka kunjalo. Manje uma ubikiwe ngenkathi umzali eyithatha akuphambani nempepho esuke isishiso ukuthi nangu umlekeleli ngoba umlekeleli wabikwa kanti kwelamathongo kwakuthiwa uMashiyengo ngoba wabikwa waphenduka uMashiyengo waba umlekeleli. Izothi mayithathwa lengubo yakhe ibekwa phezulu kwempepho amathongo asuke sebona ukuthi kukhulunywa manje ngomlekeleli. Angingathi ke manje sithathwa leya ngubo ibekwa la bese kuba ukuthi wena ubikiwe ngoba kuzokhulunywa ngegama lakho lithole nganeno kanti kwelamathongo ubizwa ngelinye ugcine manje into yakhe ingasasebenzi. Kubalekile kuona wonke umuntu nakunina Mashimane enibalekelela abantu kodwa mina ngiyazi ukuthi ngeke futhi elifana nalelule asimembule umuntu ingubo engabikiwe. Bengabikiwe ukuthi ungiwala ngokuthini kanjani uma uthi ukomalume noma usekhaya kodwa ubikiwe ukuthi ngimbeleko leyo kunjalo. Hayi asingawageqa amagula ngoba semuntu buke lempunga yesinto uma kuukuthi mhlambe kulesi sihloko kukhona la usale khona ngasibhalela la kuma comment siwabuka ama comment siphinde sibuye futhi sizochaza ngendlela mhlambe ezophinda ibe unogwaja omhlophe ugijima ehlungwini kakhulu ke manje emqondweni wakho kunaloko sesichazile. Umnewethu Mashimane sibonge kakhulu udla amaningi esakeni umnewethu mhlamba abantu abafisa ukuthi balekeleleke kulento yengubo. Inombolo lezi abazibonayo izona abangazithinta bayafona noma baya WhatsApp benza njani? Siyabonga balandeli babukeli bempunga yesintu TV inombolo izona lezi evela ngezansi
siyakwazi usithola kuzona ngokuthi usifonele noma ke usithole ku WhatsApp. Asibonge kakhulu kwembukelo Mpunga Yesintu kothi ubukele umfanekiso oqoshwe. Siyacela ukuthi uthathe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke njalo subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje Impunga. Ay,